Nkulunkulu Nkulunkulu kethi Nkosi yama yamakhosi ke wakhibika kule leyo nsimu ngokungitsha ongakake wangitsha lakhu Nkulunkulu kethi Nkosi yamakhosi ewangibika kule leyo nsimu ngokungitsha Baba Nkosi yamakhosi Nyazi lezulu ngiyabonga nami ngibonga ukuguqa ngibabazela izwe lakithi eningizimu lokhulumayo umshumayeli oluthuli wasezweni lasemathulini asemnini emgababa ethempeleni lasesiphathini. Amen. Engikuzele la ukuzobongela izwe lakithi eningizimu ukuthi namhla Nkosi yamakhosi ulapha. Siyakuthanda Nkosi yamakhosi, sizwe lonke lasemampondweni sifisa izinto ezinhle. Siyazi ukuthi nabanye umhlaba wonke bafisa izinto ezinhle, kodwa siyacela Nkosi usikhumbule, sikhumbule lenkosi nenkosi yalelizwe eyakhipha le ndawo. Khumbule Nkosi nabasebenzi Nkosi abadela imisebenzi yabo. Njengoba ngikhuluma ngensizwa yakaLange umakhi, iyona eyaqala yadela imisebenzi yayo Nkosi eyayingenisela imali yazosebenza umsebenzi wakho. Sifike thina Nkosi siyiningizimu, lo muzi sewukhona, saqhubeka la kusele khona. Khumbule Nkosi nobaba umfundisi umthetho wala ekhaya obegijima ubusuku nemini ememeza amakholwa, engathi nenhlamba amanye abemthuka ngayo inganganamatheli kuye. Siyazicelela Nkosi, singcono Nkosi thina sesajwayela simanxebanxeba, ngoba thina siyasebenza sinemindeni yethu, kodwa asisenayo yethu imali eseyikhona sekuthiwe yamakholwa kuphela. Inhlamba ke Nkosi ilunge injalo, ibuhlungu injalo, kodwa umsebenzi namhlanje masibona lo muzi sewuphumelela usuhleli kuwona uthi kuhle, bakhumbula Shembe ukuthi nxa sewemukelisa bonke abawusebenzile umuzi wakho noma sewukhipha zonke izibusiso nabo Nkosi zibafanele kuthi imindeni yabo noma ngabe Nkosi isosizini iyayithi makuphuma izibusiso izichithe, sicela bemukele kuloku bathole nemisebenzi basebenze, bese Nkosi usiqedela isizwe samaphara. Kusona isizwe Nkosi esadalwa nguwe, ngoba ithi ithengiwe ifenisha kukuhle kunje, uyezwa seyintshontshiwe kungena abantu bahambe bentshontshe. Sigadele Nkosi umuzi wakho nempahla yakho, sibonke usithwale Nkosi ize sifike kuwe siphethe imoto entsha, yintsha Nkosi le moto iyakhiwa la yakhiwa khona iyeza. Yiko ngithi angiyikhuluma indaba abantu bezwa, ngoba Nkosi basihlupha sesifika nawo sebethi besingasitsheli ngani. Siyabatshela ke mansiza nemoto entsha, othanda ukungena akeze egameni ke. Ngiyabonga.